ngaphandle kokuhlukana noNkulunkulu. Abukho obunye ubuhlungu njengobuhlungu obuzwayo. Uzongasambiza uNkulunkulu ngobaba, usumbiza ngoEli ngoba usubona ukuthi usesusiwe ekuqalweni sakho, usungena emuntwini ngokuphelele nezono. Futhi sina we are no longer na revelation enginika yona. We are no longer human beings as normal. Amanye amazwi wena ubheka imizimba esikuyona but asekho kwimizimba esikuyona. Manje sesisemzimbeni kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi asekho kuthina. Ngamanye amazwi asekho emzimbeni yethu. Ngamanye amazwi we don't belong kwimizimba but we are people of spirit. In such a way ukuthi we claim umzimba kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi awungena ezulwini umuntu, ungena emzimbeni kaNkulunkulu uNkulunkulu. Ngamanye amazwi awungena uNkulunkulu ngomuntu bakho nezono zakho. Ungena umbatha umzimba kaJesu, uyimbozile izono. uNkulunkulu will then accept you ngoba uJesu Kristu uzophenduka